Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathela amazubela omkhokha angomhla ka-26 February. MaMzobe akwazi ukuthi adle indodakazi yakhe ingalalanga ekhaya. Lapho Phakathwayo udla ukudla isipuni silandelwa yesinye isipuni, uthi akayigqizi iqakala leyo ndaba. Uke wazama-ke MaMzobe ukuthi amfonele uNobuntu, wathi ngithi beka phansi leyo phone manje, uNobuntu ufile la kumina, nani-ke nisize ukuthi nimbulale uNobuntu ey'nhlizweni zenu, esho uGabisile kanye noMamzobe. Uthi uMamzobe mekuwukuthi uNobuntu wavondla la esiswini sami for 9 months, angeke ngize ngikwazi ukumbulala. Wathi kulungile-ke, uma umfuna nami ngizokusiza ukuthi uqoqe impahla zakho, phuma uphele la emzini wami. Ngithi phumani niphele nonke menifuna uNobuntu le ekhaya. uNobuntu angifuna noyedwa ozophimisa igama lakhe kulo muzi kusukela namhlanje, ngoba ukhethe ukuhamba eyoyineka laphaya kwenye indoda. Manje nje akasesiyona ingane yami futhi asophinda abe iyona. uMamzobe wase waswaca ephatheke kabi ukuthi ngampela uPhakathwayo useyidubile uNosiphela indodakazi yakhe. Ngapha uSphamandla wenza ngawo konke okusemandleni akhe ukuvikela uMaBUSI njengoba nje ezwa amazwi angekho. Hhayi, uthe nje esahleli naye egumbini labo, wamane wezingane encane imbiza ethi, "MaBUSI, MaBUSI woza." Lapho beyizwa yedwa, uMvelase engayizwa. Hhayi, kwangathi yasangana ngekhanda uMaBUSI ethi, Thula, uyayizwa ingane yangibiza, kumele ngiyithole le ngane, iphi le ngane?" Hawu bandla, uSphamandla ezama ukumbamba ethi, "Sithando sami, kwenzakalani ngawe? Ehlisa umoya, akukho umuntu, imina nawe la." Lapho uMaBUSI bengakukholwa lokho, ngoba ilizwi beliloke liqhubekile lithe, "MaBUSI, woza." Uthe sebuyelile-ke ey'ngqondweni zakhe wathi, "Myeni wami, sengiyahlanya-ke manje." Ekusho lokho ekhala ethi, "Kanti kwenzakalani ngami?" Athi uMvelase, "Nami angazi, iyona into engizama ukuyithola leyo sithandwa sami, kodwa engakuthembisa khona ukuthi ngikhona futhi angiyindawo, ngizohlezi ngikugadile, ayikho into embi ezokwenzakala kuwena." Hhayi, uMaBUSI waqhubeka kodwa wakhala, ebona ukuthi ayi ngampela iy'ngqondo ziyamshiya. uPhakathwayo mane wanquma-ke ukuthi ahambe eyotshela amadoda womkhandlu ukuthi umshado ngeke usaba khona, nokuthi uNobuntu mane washaya wachitha nendoda. Anqabile-ke amadoda ukuthi ayizwe ewodwa le ndaba, bathi ngoba wamemezela mhla kuzoba nomshado omkhulu kaNdlovu noNobuntu ebandleni lonke, kunganjani mengasutshela ibandla lonke lamazwe sitshela wona manje? Hhayi-ke, nangampela kwaphoqeka ukuthi uPhakathwayo enze njalo, kodwa uthe masetshela ibandla uyikhe phezulu, wathi nje umshado ngeke usaba khona, wangasisho isizathu. Hhayi-ke uNdlovu wamane wabona ukuthi hhayi khona, ngoba naye uhlambalazekile ngokuthi le ngane igcine ingashadi naye, akamane naye ayihlambalaze ngokutshela ibandla lonke ukuthi uNobuntu akasesiyona intombi nto. Phakathwayo mane nje waqamba amanga, wathi ubone isibonakaliso kuMvelase, wathi akashade le ngane le, kanti uyazi yena ukuthi ayisesiyona intombi nto. Hhayi, bamane babambonga inzansi-ke abantu basebandleni. Hhayi, angiphathi yena unokubonga benomngani wakhe, bamane nje bajabula ngoba vele babeyitshela ukuthi uNobuntu njengoba eyigruva kangaka vele wangeyona intombi nto. Hhayi-ke, kwase kwathiwa-ke uPhakathwayo akadingiswe ebandleni njengendlela efanayo la kwadingiswa khona uMamzobe, kumane nje kube iy'thupha zegwayini, bobabili nje bengaphinde belibhade esontweni lamaJudiya. uPhakathwayo bandla uhambe enyobozela esegoduka ekhaya, sebemgxosha ebandleni. Hhayi-ke, heze ibuhlungu ayipheli, ngoba-ke babe nomhlangano yena benoMamzobe bebizwa uMvelase, uSphamandla. Hhayi, uSphamandla-ke ushilo ukuthi uyizwile indaba ebuhlungu yokuthi uNdlovu benoNobuntu angeke basashada, kodwa yena uza ney'nkulu iy'ndaba. Wathi uPhakathwayo, angiboni ukuthi lezi ndaba zizoba buhlungu okudlula lezi vele sedlule kuzona. Wathi, "Heyi, yithi ngikuchazisele baba, ngikunikeze indodakazi yenu naye ngithemba ukuthi ngizoyivikela." Wathi uPhakathwayo, "Kazi usenzeni-ke manje-ke uMaBUSI? Shuthi lezi y'ngane zifuna ukungibulala impela." Wathi uMamzobe, ehlisa umoya baba, sizwe sonke isitori. Wathi uMaBUSI uyahlaseleka. Baqala bathula. Wathi UMkhokha, hawu ma Ntomzodwa, bekade bekamaglasi. Umane nje wathi uyayibamba iglasi, yashibilika yasheka phansi, eze ukuthi indodakazi yakhe kanti naye iyahlaselwa lo Mkhokha, ngisho ingazalwa uMamzobe. Wase-ke uPhakathwayo inyembezi ayidilikela, ngoba yena-ke wayenesiqiniseko sokuthi
bonke banga-affectwa umkhokha, kodwa le ndodakazi yakhe eyagana kaMthembu soze yawuthola umkhokha ngoba isiyasuka esibongweni sakogumede. Iphele lapho-ke guys, uPhakathwayo ishaqekile emuncu emoyeni ukuthi nobusisiwe kanti uselwa le ndaba le.